Thank you so much for leli thuba okuba sizoba naloku kuhlangana. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Siyambonga uNkulunkulu nge-podcast yakho ekubonakalayo ukuthi zinkulu izinto ezenzayo. Ithinta abantu abaningi ezindaweni ezehlukeneyo ngezikhathi ezehlukeneyo. Siyathandaza uNkulunkulu ayiphakamisa iyenza kakhulu kunalokho esikubonayo. Angibingelele ingqwele. Amen. uBishop Chiliza nabo bonke abefundisi abakhona ama spouses eyinceku zenkosi, obaba nomama, intombi nezinsizwa nabantwana nalabo abahlabelelayo. Siyabingelela egameni lika Jesu, nalabo abazidlalelayo nalabo abathwebulayo. Siyabingelela egameni lenkosi. Amen. Siyabingelela egameni lenkosi. Amen. Sizokhuluma ngomuntu obalulekile ebuthathweni bukaNkulunkulu, Moya oNgcwele. Akayena wesithathu, akayena oqala, akayena wesibili, bayalingana bonke. That is why uthola encwadini yezenzo la kwaqala khona ukonakala ebandleni. Umonakalo oqala ebandleni sawubona, subona encwadini yezenzo chapter 5. La elathi ibandla likhonza uMoya oNgcwele egila izimanga. Lencwadi eBhayibhelini okuthiwa izenzo zabapostoli akuzona ezabapostoli, izenzo zikaMoya oNgcwele ngezandla zabapostoli. Esebenza uMoya oNgcwele ezingeni eliphezulu. Lithi iBhayibheli abantu baphuma badayisa ngamazwe, badayisa ngemizi yabo, bengathunywanga muntu, ungavulwanga vesi. Umoya oNgcwele ezisebenzela yena, badayisa ngezinto abanazo, babuya nemali, bangayibeke emakhanda abapostoli kodwa bayibeke inyaweni zabapostoli. Ngoba namhlanje into eyonakele kakhulu, imali isuke yabekwe ekhanda, kwase kuba yiyo elawula, nabapostoli balawulwa yiyo. Ngalesa sikhathi uMoya oNgcwele wathi ayibekwe inyaweni, yathathwa kwabelwa bonke ebandleni njengokuswela kwabo. Umonakalo ungeniswa i-couple, abashadikazi ababili, uAnaniya noSafira. La sabona khona uhlobo lwabazalwane abakwazi ukuba babe enye into abangesiyona. Baphuma bayodayisa ngezwe labo, uma bebuya babuya sebeshiyana. Omunye siyahamba phambili, omunye eza ngemuva. Ngoba mase kwanakele kubonakala ngalokho, abaphume behamba kanye babuya beshiyana. Yangena indoda yafika nemali yayibeke inyaweni zabapostoli. Kwezwakala umpostoli uPetro ethi, iyona yonke yini le? Iyona yonke yini le? Uthi ke uAnaniya, hayi iyona yonke. Uthi lelizwe ngesikhathi kuselenu belingekho emandleni enu.
nilidayisile imali ibingekho yena emandleneni uthi awuqambanga manga kithi uqamba manga kuNkulunkulu uma ephinda ngezansi uthi awuqambanga manga kithi uqamba manga kumoya ongcwele ngesikhathi ethi awuqambanga manga kuthini waqambe kuNkulunkulu akwenzeka la ngalutho olubonakalayo kodwa wanede wathi uqamba manga kumoya ingcwele washayika phansi uAnaniya wafa same time samthatha insizwa saphuma naye sayombela kwangena unkosikazi wakhe naye wabuza umbuzo ofanayo naye waqinisekisa ukuthi le mali yona yonke wathi uPetro uqambanga manga kuthina angakumoya ingcwele yasheka phansi inkosikazi saphuma insizwa zayoyimbela phandle umonakalo wokuqala ebandleni inesikhathi abazane beqala ukuphila impilo yamanga kumoya ongcwele manje ke sizo thinta leyo nto uma sithinta lento sizothinta nje amajwaphana athile ebese sideda ukuthi ngoba akukhulunywa ngaye angafiki no akwenzeki nje athintwe ebese khanjwa njalo meke wathintwa nje ikhonto esuke izokwenzeka khonto esuke izokwenzeka now ngicela ke ukuba into yokuqala engifisa ukuba ngikhulume ile ethi zilungise wena abazali banamhlanje one of the things engizinotisile ilezo ukuthi we want to stay in control siyasaba ukulahlekelwa ukulawula ngisho sikhonza si careful ukuthi singalahlekelwa ukulawula singabantu yathi enye indoda yalapha eThekwini kuhamba abanye abahlobo baphesheya beze la kwingabadi yakithi unebandla ligcwele so sebeyambuza phandle ubuzwa yilo munye umzana uthi why ibandla lakho ligcwale kangaka usethi ke lo mzana ephendula la uthi no ingoba ngiyathandaza usethi lo mzalwane njengoba khona abantu abadala kunawe abanamabandla amancane uqonda ukusho ukuthi abathandaza siyathanda ukuba sesimweni where we can explain ourselves. We don't want to lose control. That is why ngisho kungathiwa the unction of the Holy Spirit moves here. Ubheke inwele zakho ozithengile ugade i-makeup yakho osenze ngayo thina sifuna ukuba in the presence sithi siyi-presence kanti siyi-presence yethu asifuni thina ukusithela singabonakali thina sifuna yonke uPetru nje mekhuluma uthi we've been made to be the partakers of the divine nature senziwe abahlanganyeli nemvelo yobunkulunkulu kodwa lemvelo abanye bethu boze bafe bengazange bayitaste ngoba they want to stay in control. Ufuna yena nje basihlangene kanje masiphuma abesethi nibonile ukuhlela kwami asifuni siyayizonda into yokuba iphathe encane yento enkulu sifuna ukuba iphathe enkulu yento encane.
That is why we kill everything esiyibona inkulu kunathi. We can kill even the move of the Holy Spirit. Ngoba asifuni ukuphunyuka icontrol. Lento esibizelwe kuyo ifuna sisithele. Awuzwe amazwi akhulunywa uJesu. Uma efika eJordan kuJohn the Baptist. Uthi ngibhabhadise, uthi uJohn, hayi wena okuswela ke libhabhadise mina. Uthi no ngibhabhadise ukuze kugcwaliseke ukulunga. Gcwaliseke ukulunga. Uma embhabhadisa awuzwe labantu bobabili babangukwehla. uJesu ufuna ukwehla no John ufuna ukwehla. Ababanga ukuphakama. Futhi uJesu understood the principle. Ukuthi mawufuna ukuphakama yehla. Mawufuna ukuphakama yehla. Yehla. Ngoba uma uke waphakama ayikho into ezokwenzeka ukwehla. Kodwa mawehlile usazophakama. So-ke uNkulunkulu makasize ngoba lento esibizele kuyo ingenwe umoya ovela kwaSathane. Wokuthi wonke umuntu ufuna ukuba mkhulu. Nofuna ukuba mkhulu ufuna ukunciphisa abanye ukuze kuvele yena. Kuyahliwa lento kuthiwa uPaul ebhala baseFilipi uthi wazithoba kwaze kwaba sekufeni, wazithoba waze wafa esithobeni ngenxa yalokhu uNkulunkulu wamfunela igama. Into ezokwenza ufunelwe igama musu kuzinika zithobe khona lo owazi ivalue yamagama ezokutholela igama. Mawula ncipha mawula lana akuyi ngeage njoba size la asizile uzonqinela ngezimvu. La kulento wehla noma umdala wehle nakomncane. Abanye abancane bathatha iadvantage kanti abazi ukuthi amandla lento asekwehleni. Ngiyezwakala ngicela ukunitshengisa lento. Awungilethele ecup uma kukhona onecup into nje engathela kuyona noma ngabe ibhodlela kulungile amanzi namanzi. La kulento na into eyenzakalayo mawuhlangana namabhodlela anento kanti wena akawunayo uyayidinga. Lele linamanzi amancane liyehla, lele linamanzi amaningi liphakama. Alehleli leli lehleli into ephakathi. Uma leli ngoba alikwazi ukuthela ibhodlela lelilingana nayo. Fanele leli elifuna ukuthelwe kulo lehle libe ngezansi ukuze leli elinamanzi lithele. Uma sekutheliwe kuwe nawe sowuthola amandla okuthi kwabafuna uthele. Uma ungathobanga ndawo
awunayo into ezophoqa abanye ukuthi bathobe, ngoba kuthothwa entweni enento. Manje uthoba noma lento enento imfishane kunawo, ungabheki usize wayo, ubheke into eyiphethe. Yezwakala, asifundele lizwi ngizohlala phansi. John chapter 3. John chapter 3. Sifunde from verse 1. John chapter 3 verse 1 to 3. Ngizofunda ngesilungu. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, "Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is within him." Unless God is with him. Unless God is within him. Okusho ukuthi ake sikhulume kafishane. Okusho ukuthi le ndoda efika la uNikodimi igama layo. Kunezinto ezimbalwa ngale ndoda, kuthiwa le ndoda yumbusi, is a ruler. Kan le ndoda indoda yesonto noma yenkolo yeJudaism. Futhi lapha esontweni le ndoda kuthiwa iwuthisha. Mawufunda ngezansi nje kuthiwa iyafundisa. Ngoba into eyenza ize kuJesu ayifikanga yababaza ubuprofeti, yababaza ubuthisha, ngoba nayo iwuthisha. Yakhuluma ku-11 naye kuyo. Uzobona ngezansi nje uthi uJesu uthi noma uthisha ukwazi lokho. Uhamba sho njalo. Nawo kodwa into engifuna siyibambe ile ethi ihlelo labaFarisi lalimelene nemfundiso kaJesu. There was nothing common between Pharisees and Jesus. uJesu imfundiso yakhe exposed abaFarisi, ngoba umuzwe ekhuluma nabo ethi nabaFarisi nibabi ngoba nifike nibiza abantu nithi abeze, mase befika bathole nani ukuthi lento enibabizela kuyona ningenile nimi ngasemnyango, usho niyabaqhuba niba esentweni eningangenile kuyo. Engathi wayikhuluma nalesizukulwane esibaqhubayo abantu, umuntu akufaka entweni angangenile naye kuyo. Enye izinto esiyithola la uNikodima njengoba eza kuJesu uze ebusuku, ziningi izathu esingazibeka zokuthi yini eze ebusuku. Esinye ngaba yiso lesi sokuthi usaba laba ahambisana nabo ukuthi mabembona eya kuJesu kungase lokho kususa inkinga ukuthi uhlanganisane naye. Uyabona, and futhi njengerula usaba abantu ukuthi abantu mabembone eya kuJesu bazothi awunaye. Uyabona, so ke unezizathu zakhe ezimenza ukuthi anyonyobe aye ebusuku. Ngicela singene engxoxweni yakhe. Uma ebingelela nje into yokuqala ubingelela uthi Rabi, Master. Usho umuntu ongeyena umaster wakhe ngokwenkolo, kodwa uthi Master. Abese khuluma lamazwi athi kusobala. Angazi khona bethela isiZulu. Verse 1. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi, nguNikodemi igama lakhe, isikhulu sabaJuda.
Lo-ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu. Uyazi nje mama into engithusayo. Ngithusa ukuthi le ndoda ifike yodwa. Kodwa mayisikhuluma ithi si. Iveli ngiqedeke lento ukuthi le ndoda yafika yodwa yayisibakhulumela babaningi. Ayisho ukuthi iyazi ithi si. Usho ukuthi khona imihlangano ehlangana ngasese. Kuxoxwe ngandaba yale ndoda. Kulomhlangano sonke sivumelane ukuthi le ndoda ayifani nathi. Kuzothandaza ke namhlanje. Sothandaza. Sasiyazi ukuthi wena ungumfundisi. You are a teacher that comes from God. Asizwa ngezifundiso zakho. Sibona ngezinto ozenzayo. Ngoba akekho umuntu ongenza lezi zinto ozenzayo. uNkulunkulu engenayo. Izothi le ndoda angizili ukuzovuma wena Jesu. Kodwa ngivuma uNkulunkulu onaye. Ukuthi uNkulunkulu onaye unemhlola igilayo. Noma singangalifuni isonto lakho. Noma singangayifuni insindiso. Noma singangasonta nawe. Noma singangadumisa njengawe. Kodwa kunento kuwe. Esitshela ukuthi uNkulunkulu unawe. Basalwane, lento yethu akuyona yokugcwalisa amasonto. Awu basalwane bami, lento yethu akuyona into yokugcwalisa. Lento yinto yokubonwa. Bayibone behlele emasontweni abo. But mase beqoqa kodwa siyazi. Hayi noma yena lento yakasizwa kodwa siyazi. Ikhona into fanele bayazi ngawe. Siyazi. Siyambonga Bishop Xolisa uJesu thangathi fika abehambe esiphambanweni. Akahlala beyingane. Ukuze sitshengise impilo yobungane. Ukuthi ingane izitha zayo ezifuna ukuyibulala. Asifuna ukuyibulala ngenxa yento eyiyo namhlanje. Zisabi kusasa layo. Kodwa obaba babekelwe ukubaleka nazo ingane. Sibonga ukuthi sibone ngewindi la kwamoya. Ukuthi one of our responsibilities njengobaba ukubaleka nezingane. Ngoba ezinye zidlalela egcekeni lika Herod. Kanti uHerod ufuna ukumbulala. Sibonga ukuthi athe sesontweni eno 12 years esazi nembhalo ayidebate esontweni imbhalo ayidebate esontweni imbhalo kodwa bese bakhona ubaba ufikayo ebesethi bengicela ningibizele lo mfana ngani ngibiza umfana muphi yena lokhu uJesu baye kuye bathi uyihlo noma wakho nabafowenu bakubiza phandle. Sibonga ukuthi kanti nasenkozweni siyakhuzwa. Bayabiza hayi ubaba nomama yilabo benza intando. No. Mesho njalo ubuyele ndiyeni imtshela ukuthi ubaba wakhe lo owabaleka naye efuna ukubulawa uHerod
nala ngikulandile aphuma amthatha goduke for 18 years singamboni eqhamuka athi mhla iqhamuka athi uJohane nali uhlo esho sekuyindoda endala engaka eyake yalandwa enkonzweni ngoba haleluya sibonga ukuthi uJesu uPetru mebhalani ngaye uthi wasibekela inyathelo okumele silandele kuzo sibonga ukuthi before asithele athi hambani nenzizwe zonke abafundi nibafundise ngigcine konke enginifundise khona. In other words, isyllabus kaJesu kufundisa isyllabus kaJesu kugraduatewa kumoya ongcwele. Ngicela ukuthandaza ngaleli kunama encounters ofanele angakumiss. There are encounters ofanele angakumiss empilweni. One, it's an encounter with Jesus. Lento yakhe yokusindiswa ayincikile kubantu osonta nabo. Yinto fanele yaziwe uwe. Fanele mawuthi ngingawukhohlwa umhlalo nxa satholana nawe. Ukhulume ngento owahlangana naye abantu bengaphandle. Noma ningama nibe inqwaba kwi-altar call kodwa ume wedwa. Ungamazi lo ukuthi umiswe yini. Ungamazi usukunyiswe yini phansi. Usukunyiswe eyakho. Ungavuma ukusontiswa and miss uJesu. Number 2, it's an encounter with the Holy Spirit where you know him for yourself. Uzazele wena yena. Kade ngizwa abanye bekhuluma ngaye ngalalela ngathi hey kunikusafanele kufundiswa. Ezinye zezinto ezidala abantu kube ngathi bayastrugglisha kwi-issue kamoya ongcwele. Bathi bona mhla besindiswa umoya ongcwele was involved. And nami ngisho njalo ngoba izwi ngeke likhanye ngaphandle kamoya ongcwele. That's why ufunda iBhayibheli likulalisa. That's why ufika ukuthonga ufunda iBhayibheli. It's because akekho lo ocacisayo. Kodwa makufika lo ocacisayo bakuzumemeza uwedwa ekamereni. But yini wenze njani kanti uhlekiswa uyena nje. Lalela ungagila isimanga. Udlule evesini oswakwashunyezwa ngayo. Nawe wakwadlula kuyona. Kodwa namhlanje bengathi khona ilight eyikhanyisayo kanti kufike yena wazolayita. iBhayibheli becomes a novel. It becomes a history book. Umoya ongcwele engekho. Uyamdinga. Umoya ongcwele ngesikhathi usindiswa yiqiniso ukuthi ngeke usindise umoya ongcwele njani engeke. Ngoba noNkulunkulu akenzi lutho umoya ongcwele into yamenza wathi makube khona ukukhanya ngoba wayisebonile ukuthi ukhona. Ngoba ikhona he brings the word into effect. Into eyenza izwi lithi take root in your life umoya ongcwele. Kodwa siyadlula lapha. Awuzi iBhayibheli lithini kuMatthew chapter 3. uJesu uyabhajadiswa. Kwavuleka izwi. Kwehla umoya ongcwele. Kwehla umoya ongcwele. Wehlela phezulu kwakhe. Lakhuluma izulu lathi lo uyindodana. Lento yenza izulu likhulume likhuluma usehlile umoya ongcwele. Ngoba alikwazi ukuconfirm umoya ongcwele engekho.
ngoba fanele bafakazelane ubaba nomoya ongcwele. Ebese kugcineni lithi muzweni. Noma ngaba ufuna ukumuzwa uyogcina umzwile, ngoba into efuna eyenza ukuthi umuzwe akungoba uthanda ukumuzwa. Into edala ukuthi umuzwe ingoba kuthiwe muzwe kanti kukhulunywa phezu kwakho umoya ongcwele ukhona. It's just a matter of time before umuzwe. Now iBhayibheli kuMatthew chapter 4 malivula lithi uJesu egcwele umoya ongcwele. Lapha ya wehlile umoya ongcwele. Kodwa kuMatthew 4 kuthiwa manje unjani? Egcwele umoya ongcwele. Waholwa. Your struggle with umoya ongcwele ukuthi ufuna abe yipassenger. Kanti mayifika fanele kusuke steeringini. Ngoba kusuke sekufika udriver. Awukwazi ukuya la uthanda khona esefikile. Futhi musucabanga ukuthi uzoholela emanzini okuphumula kuphela. Waholwa umoya ehlana ukuba yolingwa uSathane. Wathi umuntu before sihamba ibanga elide ake siqale siyojika la. Ubhekane nezimpi. Obhekana nazo uwedwa. Bengekho abantu. Lingekho ibandla. Bengekho abefundisi. Ubhekane nempi wedwa. Khona izimpi ezingafuni ucela umthandazo. Angazi ukhona ufundayo. Khona izimpi ezingafuni ucele ngoba akuzona ezalabo othandaza nabo. Ezakho. Khona umjovo esokujova ngawo namhlanje. Lento yakho ulo uphakame emthandazweni. Ngithi nama ngibike lapha ekhaya sihleli kahle. Yike engathi lento esekhaya ayinqamuki. Ingoba awuyifundi into ofanele ukuyifunde kuyo. Khona izimpi. Bishop ucilisa khona izimpi. Osuka endlini kade kwehla amafutha. Uqotshwa ngamafutha obukhosi. Uphondo lobukhosi libheke phezu kwakho. Uthi usuka la uthi ubuyela ezimvini ufika ibhubesi likulindile. Lela bhubesi alizile kuwena. Lwenziwa luze kulento eyenziwe kuwe. Leli bhubesi lilethi testimony. Lela bhubesi lilethi ubufakazi. Obuzokwenza ume phambi kaSawuli. Uthi inceku yakho yayalusha izimvu. Kwafika ibhubesi. Inkosi ivula amehlo. Ithi kanjani umfana omncane kangaka? Yimpi ezokuveza kuwena. Angiphinde ngisho yimpi ezoveza wena kuwena. Ngoba kukhona into eyenziwe kodwa ngiyathandaza. Ngiyathandaza. Egameni lika namhlanje khona into ozokwenziwa yona la. Khona into ozokwenziwa yona la. Mawusuka la kunezimpi eziza kuwe ezizokutshengisa khona into eyenziwe kuwe. Awuqualify ukuyosha uGoliath. Usahlulwe ibhubesi lakho. Usabalekiswa ibhere lakho. Impi le oyilwa kungekho umuntu obukela. Impi le oyilwe ngokufakaza kungekho kushayela izandla. Impi ezothi khona eyenziwa kuwena. Noma bungayazi yazi khona esiyenziwa kuwena. And lento izokususela iziphi ofana umuthi le akuyona yasesontweni le yami.
Lot of conferences yabantu that are coming together. They come together kungakhulunywa into esiza bona. We're sorry to disappoint you. Uzokuthi uku-account yomuntu kodwa into nje ozobona ikhona kuyenziwa iziphi sakhiwa kuphi sakhiwa in secret ebese inkosi isiveza in public. uGoliath akuyona impi yakho yangasenza, yimpi ebhekene nesizwe esizokuveza kubantu. Balekela ukuvela kubantu ungakaveli kuwena. Balekela indaba obawuduma kude waziwe le uhlulwe yishana idosi. Kunezimpo kufanele kuyinqobe ngenxa kamoya ogcwele. Kukhona ulaka olukhushulwa umoya ogcwele. Leli iBhayibheli lithi uPaul yantombazane eyisangoma wathukuthela. Engathukuthela ukuthukuthela kwabantu, ethukutheliswa ukuthi there is an altar eliphakama ngaphe kwe-altar likaNkulunkulu. Kukhona izinto obuhleli nazo okufanele manje siqala ukukuthukuluza. Yeswakala kodwa yeswakala boma kukhona izinto ofanele zikuthukuluze. Ngithi mangikhuluma ngendaba kaHana noPenina ngithi uHana it was not so much about words that Penina were uttering. What it was about the fact ukuthi uPenina uyazala uHana kazali. Ngikhuluma nawe nje. Mawubona lento yakhe ingasebenzi akubekho ulaka oluthi koze kube nini, koze kube nini, koze kube nini. Khona ulaka kufanele luvuke umoya ngcwele kulekelela ubopho Sathane emakwakho. Before ujaha babazalwane ke ubhayinda bakwakho ukhulume kwakho usegcekeni uthi koze kube nini. Yona kanti le ungayakha mkaphi koze kube nini. Nothi ngey'ngane zami, nothi ngey'ngane zami, nothi ngabantwana bami, nothi ngomshado wami. Khona izinto kwamoya okufanele zikucasule ushintsha amagiya omthandazo. Uyazi into enhle usuka from prayer to declarations to decrees. Do you know kuneyihlahla kuneyintaba ezimphambi kwakho ezilinde your voice. Yawubala umthandazo baba efuthi nje umuntu uyamangala akuze uthandazo baba bengicela baba lenkinga isuke athi umuntu noJesu kodwa Nkosi yami siyenze njani lento ngoba yazi lenkinga ilindele bani, ilindele ukuzipha ibo lakho. Uyazi lenkinga noma ungayisekozweni ikhuleke lo bishop ngeke isuke ngoba ilinde izwi lakho. Itwathula lo kwathula lo kanti authority nikwelo amandla anikwelo kunamandla. Refuse to settle for anything lesser than what God has declared upon your life. Betha awuyona inhloko uyinhloka wona umsila. Babefuna ukwenza umsila uthi hayi angiyona iqinisile ngiyinhloko. Bathi ungaphansi uthi
konke ngaphansi ngaphezulu uthi I'm more than a conqueror through Christ. Yenzo Sathane bakwakho balazi iphimbo lakho. Yenzo Sathane bakwakho balazi iphimbo lakho. Yenzo Sathane bakwakho balazi iphimbo lakho. Bazi ukuthi mawusuthe no hayi ngabantwana bami, hayi ngabantwana bami, hayi ngomuzi wami, hayi ngabantwana bami, hayi ngomuzi wami. No. You can't come from far. Uzela ugodu kunjengoba unjalo. Khona into esifuna ukuyifaka kuwe. My God. Sifuna udini usaqhamuka ekhaya. Uthi namhla kunamuhla. Namuhla kunamuhla. Sathane uzoyidela ekhaya. Namuhla kunamuhla. Rekashata la bosale. Makadada da badas. Rekashata la bosale. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hayi ngengane zami. Hayi ngabantwana bami. Hayi ngomshado wami. Hayi ngempilo yami. Sathane usoyidela inkani. Today is today. Bazofika noma ungasonti nabo. Bazofika noma bekhonza ezinye inkonzo. Kodwa bazothi befika sesiyazi ukuthi wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu. Ngoba akekho ngenza lezi zinto uNkulunkulu engenayo. You are serving a great God. Lwakho mkhulu kunezinto zonke. Uthi angibuza umbuzo, kukhona yena okumehlulayo? Hey my God, kodwa ngithandaze nalabo. Kukhona yena okumehlulayo. Kodwa ngithandaze nalabo Bishop. Kodwa ngithandaze nalabo abantu mebebheke i-assignment upon their lives. But it's too much for my shoulders to carry. Ngeke ngikwazi ukuyithwala lento. Kodwa ngithandaze nalabo namhlanje abathi lento inkulu ngaphezu kwami. Lento kakunawo amandla okuyithwala. Wabuza uMaria wathi kungenzeka kanjani? Mayikalaza wabona ukuthi anako ngeke ngikwenze. Uthi uGabriel umoya wophezulu konke. Umoya wophezulu konke. Uzokusibekela. Uzakukhulelwa. Kuzothiwa kumele. Umoya wophezulu konke. Phezu kwalo assignment. Phezu kwalo ministry. Phezu kwalo bandla. Umoya wophezulu konke. Umoya wophezulu konke. Phezu kwezimali zakho. Umoya wophezulu konke. Umoya wophezulu konke. Umoya wophezulu konke. Uzokusibekela. Asibonge sonke baba, siyabonga. Siyabonga sonke, siyabonga.
Siyabonga. Siyabonga. Siyabonga. Umoya ophezulu konke. Umoya ophezulu konke. Umoya ophezulu konke. Uyakusibekela. Uyakusibekela. Jesus. Jesus. Rika shata la bosana. Maya la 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 bosana bosana. Ukata la bosana. Hey! Moya ophezulu konke. Uyakusibekela. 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 Jesus. Jesus. Okay, halo wena uzunya ubuthongo. Kodwa into enizwezwe uvula amehlo onke. Ukade spiritual slumber. Omunye walala nengane ephilayo. Ngenxa obuthongo wavuka esegona efile. Be careful spiritual slumber. Moya ingcwele mayikuvusa ethi isikhathi sokuthandaza. Ungazirobi. Tanda, lose control. Ayisha izandla enkulu sidumise. Baba siyabonga. Egameni lika Jesu.
Nkosi yamakhosi uyosiholela welivami inyosi aphesheya Mfundisi uShoba ngisacela uzothandaza man of God Apostle Shoba egameni likaJesu ulithola laphakade baba wethu namazonke siyabonga fihlakalo siyabonga liswi siyabonga jikhona siyabonga thola laphakade uyinkosi sasizulwini uyinkosi namandla boyidwana sasikhona sasibuthana phambi kwakho sasikhona uyiphila baba isandla sakho ekhameni likaJesu the Spirit of the Lord yahlala phansi kwakho yahlala phansi kwamandla lakho yahlala phansi kwabantwana bakho ilolothi ikhoma alinikezwamandla ikhoma likaJesu aliphansi kwamakhama onke simemeza ngalo sithi apha baba sithi apha ndikuye sithi apha libona bakholwayo ikaphathakasiya ikakabathakashata ilababashikatheka ilabasanyahana ilolalodwa elinamandla ilololodwa eliphilayo ilololodwa elingcwele anikezamandla ezulwini nakusona sisikhathi baba nizokwenza umsebenzi ophezulu siyabonga boyigwele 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 siyabonga boya boya thaka siyabonga boya wasasulu Hallelujah.
Ukhethela bakho abaphele bekhula bayaphila abaphele bethola imithwalo bayathulwa abaphele kubona bezifo seminyaka lamandla kamoya aphelelise icebo lakho ukhamandasa. Thank you Lord, sibonga ukukhuluma kwakho, sibonga baba ukusebenza kwakho ngegama likaJesu. Thank you Jesus. Sikamshaya uNkulunkulu izandla kakhulu bazalwane. Awusiphele izandla uNkulunkulu wethu. Thank you Jesus. Hallelujah. Bishop Wesiphi Ndlovu, sibonga kakhulu bazalwane, singamshayela izandla kakhulu. What a word.